uthi wena udlapela izifebe egcwele lapha efonini khona ngisho abafazi babotira futhi le ntombi izomoshisa abihloba sikhuze ngani ngoba ifoni bayibhekeziwe ayibuyi lutho kwenzakaleni shibe lekwekoleni nonyaka ngakuyibuyise yonke into efonini akutholakala ikwerekwere cha bada angithi njengoba kade sikhuluma lapho ukuthi uBabes useyitholile i-password yefoni kaMampintsha lapha yana efonini kaMampintsha angithi uMampintsha kade ejola izwe lonke bemsendela okushidi lona amantombazane manje uBabes uthe usukela kusasa kuyale uzobe posta onke amantombazane la akade sendela uMampintsha udoti abaposte lapha ku Facebook nakuma social media ingakho ngithi mina kutatazela nogcihile manje amantombazane ayatatazela so le video ke ikhuluma lokho le video ukuthi kusukela kusasa uBabes uthe uthola inqwaba yamantombazane awu 2011 akade ejola noMampintsha lapha emsendela yonke into